Wena mama engaphelelwa ngamandla kusho ukuthi wena usebenzisa awakhe amandla kodwa khona isource odonsa kuwona amandla ngoba njalo umuntu econnection naye awakhe amandla ngeke ezaphela abanye amandla abantu abanye azophela endleleni ngenxa yokuthi bathembawa amandla kodwa abantu abaconnecte kuyena abaphelelwa ngamandla. Malibonga igama likaJesu noma sifika izinto endleleni babonakala bengaphela amandla ngenxa ukuthi khona labadonsa khona kodwa inkinga manje ukuthi wena uconnected udonsa apha amandla akho ngoba namandla akho awafani kuye ngokuthi wena udonsa apha. Malibonga igama likaJesu singahamba sonke bese kufika ukuthi sidonsa apha esingakhuluma sonke sisebenza emsebenzini ofanayo umehluko ukuthi udonsa apha amandla akho abonakala bese kuvela izinto endleleni ukuthi hayi khona la ngidonsa khona abanye badonsa ngamandla kodwa khona abadonsa khona inkinga ithanda udonsa kuphi into ezohlukanisa nabanye i-connection esidonsa kuyona amandla. It isn't a shame beshayeka left and right ukuthi khona isidonsa khona kunection esiconnected kuyona mawungaconnectanga endleleni ayaphela amandla uthi abasha bayo nokuwa ngenxa ukuthi abaconnectile balalelake ukuze uconnect you must disconnect ukuze uqhume kumele udisconnect endaweni ethile awukwazi ukuba usaconnected kwezinye izinto musathemba izinto ezisekeleni awukwazi ukuwabona. Igama lenkosi abemethemba usimaga uthemba ba abanye bathemba ama qualification mama wami abanye bathemba ama degree abanye bathemba imisebenzi kodwa khona labo bathemba uJehova madoda bathi sophana kanjani ngoba bonke abangena kule ndaba phumba yaphela bebonakala ukhulu uvumbuke kanjani khona lapha emthembe khona namamshenzi connection naye ingenza ngakhali bekhala ba ne connection khona la qhubeko yabona mo connected ufukisa lolini uthi ngenkonzweni ivulinethe emnyama ngoba khona lo khona evuka engafuni ukuthula hayi kufanele amathensheni ami ayivumbe ukuthi ngithule bethi mama nina kanje uya uthi ngiyakhona ngoba ivalele amathensheni ayivumi ukuba ngithule lethe kubuka ngaphakathi ngoba khona baconnected khona yabona nje iqubuka usenteksini ihlele ngafofo bathi idlulisa imali kuba udinga iqubuka ngaphakathi uzoyenza ushangele nendlela enga-understand ngoba sekuvuka into engaphakathi haya kodwa ngisho ekuthaluba salwane bapha abantu abazokhonekta abaze kukhonekta nabantu abakhonekta kodwa kufuneka abantu abazokhonekta phezulu mani ungamlinda bangena ama-connection emhlabeni as long as ikhona yaphezulu ngoba sithanda ukukhonekta kunabantu emhlabeni esizakhonekthi naye ngicela ukushumayela abantu abasome Waterloo abasebe bekhonekte naye athi ngutshela bazothuka ukuthi ume kanjani izinto ey'phenda kanje empilweni yakhe awumile ngawo akhe amandla uconnecting qhubeke basebenzi qhubeka leli visi lithi abamethemba usimakade they shall renew their strength and bazokhuphuka njengey'nkosi bengaphela amandla. Ake sibheke ukhozi bese ngihlala phansi. Ukhozi yini ukhozi? And uhlobo lwesilwane esithile uhlobo lwenyoni ethile engafani nezinye izinyoni ezikhona emhlabeni
hlukile ukhozi nezinye inyoni ejwayelekile. Abafunda ngokhozi abakufanele ube ne-mentality yokhozi. Mawusumukela uJesu ungabhayize ngathi awumnawo uJesu enhliziyweni. Ifuna sibheke i-mentality yokhozi bese ngihlala phansi. Ukhozi alifani nezinye inyoni, number 1. Number 2, abafunda ngalo nabachaza ngalo bathi ukhozi lukwazi ukuphila iminyaka ezifike naku-70. Kodwa once kakhulu ukhozi lwase loba neminyaka ewu-40 bathi lusuke seligugile, nezinto zalo ney'mpiko zalo suke sey'gugile, nezandla zalo noma iy'nyawo zalo suke sey'gugile. Bathi kabazilo uluyahamba luyohlala ndaweni thizeni ngoba ukhozi alifani nezinye inyoni, futhi noma luhla aluhli njengezinye inyoni, futhi noma lundiza alundizi nezinye inyoni. Singaba khona ezinye inyoni esindiza nazo, kodwa ayifani nathi ngoba thina siwukhozi. Ezinye ziyandiza sifike la khona kwi-level engasekwazi ukudlula khona. Kusho ukuthi thina siwukhozi sidlule siye ngaphezulu. Ukhozi makunomoya omkhulu liyajabula, kodwa ezinye inyoni makunomoya omkhulu ziyakhala ngoba umoya ushonisa phansi. Kodwa thina uma sibona umoya omkhulu asikhali, ukhozi liyajabula luthi lo moya unikeza amandla ukuthi ngiyoka phezulu kakhulu. Ngamanye amagama uma sisinethe singabazali asikhali ngoba siyazi sisinethele ukusinyusa phezulu kakhulu. Glory to Jesus. Ungafuni ukufana nesiperi kade ukukhosi. Ungafuni ukufana ney'peri kade wena awusizona isiperi ukukhosi. Ungafani noma yini kade ukukhosi. Uma nidla noma yini, mina ngidli noma yini ukukhosi. Ukukhosi aludli noma yini. Noma ufana udli noma yini ukukhosi. Awufani nabanye abantu abajwayelekile. Bengadla abanye, mina ngeke ngikudle ukuphila izinto ezidliwa abanye ngoba ngifani nabo. Kumele uzazi ukuthi ubani kuKristu Jesu. Ayikho into ehapha abantu ngokungazazi ukuba ubani kuKristu. Ukhaliswa yiyo yonke into ngoba uzazi namandla angakanani. Ukhaliswa izona zonke izinto ey'khalisa abantu ngoba uzazi ukuthi amandla avalele kuwe nangakanani. Balibonga igama likaJesu. Bake bathe umuntu sakhula bathatha amaqanda okhozi, bawathatha bawufaka la kukhamisela khona iy'nkukhu, bawufaka ngaphansi kwenkukhu eyayikhamisela. Malibonga igama likaJesu. Bathi akukhamisela amaqanda kanti neqanda lokhozi. Bathi amaqanda sahamba ngendlela ejwayelekile aze aqhamiseleke amaqanda khona onke baphuma amathwele. Kanti phakathi kwala mathwele, glory to Jesus, kanti phakathi kwala mathwele akusiwona nje iy'nkukhu zodwa, kodwa khona neqanda lokhozi nethwele lokhozi. Lithi-ke iphephe ngenxa yokuthi lalingazazi ikhozi ukuthi liwukhozi, luthi nalo ezinye inyoni mayibaleka nelivele bonakala libaleka ngoba inkinga yalo alizazi ukuthi lona liwukhozi, alifani nezinye. Same thing nabazali abangazazi ukuthi banamandla angakanani kuKristu, bakhaliswa izinto akabe bayayikhalisa bona ngoba banamandla avalwe kubo. Glory to Jesus. Malibonga igama likaJesu. Malibonga igama likaJesu. Kodwa abantu abazaziyo ukuthi bona bawukhozi abazenzi izinto ezenziwa yiswe. Yingakho mfundisi ebandleni sakhala ngabantu abajolayo bengaphakathi ngoba abazazi bawukhozi. Yingakho sakhala ngabantu abahlebayo ngaphakathi endlini ngenxa yokuthi abazazi bawukhozi. Bawukhozi awunaso isikhathi sokuhlebana
abanye abazalwane obukhosi awunasiteshi sokubukela phansi abanye abazalwane ngobukhosi usuyanini phezulu usebhizinisi zaphansi usuyanini phezulu usabheka abanye abalova njalo esontweni usuyanini phezulu ukhosi awuphindi nokutshela ukuthi wazosonto uyayishwela into ngaphakathi iyavuka ithi hayi ngiyezwa ngumele ekhaya ndifakazela ukuthi omunye ufike kulo esenenje sokubehlanu ukhosi uyivukela yona into yangaphakathi bakuzoshaya ngeyilimi ngephasage endlini ebusuku beqale sekwenze njani sekuvuka yona into yasekhaya hayi ngoba kuthule bekona uphi emaphasage uma ebusuku bathi kwenze njani ma wathandasa kwenze njani ebusuku kanti yazi into ukhosi yaphakathi kodwa iyavuka uthandasa emaphasage uthi gura bashotha hala uzwakala ushaya ngeyilimi ngoba uyazazi ubani abantu abashika kakhulu abantu abasuke bengasazi bahobane futhi bangakabani yebona uma ukhosi ebabumbayi awuhamba usakiswa amantombazane aseThekwini ashaya ngo-15 cm athi qhamuka usukuthi ukhosi iqhamuke ubonakala uhova uthi I am born again saved fire baptized heavenly going ngidlule ngihambe ngithi hayi ngikhohlwa ngasemuva ngilulela konke ngaphambili ngithabe kuyinzuzo kimi sayindiva ngenxa yokukhuluma kumazi uKristu uJesu bazofika sishwame beshaya ngey'moto eziyilahla amatende kusho ukuthi wena hayi khona into ayibhidifile sifike nshaya amahude eduze kwakho kufika izinto kodwa kusho ukuthi khona kuthe khona ukhosi bafike ney'moto kudla i-instruction athi uhlule ngoba ayibambile Shumayela kodwa bazalwane ngaphoza namhlanje ebusuku ngaphoza nomlilo kufanele abantu abasaziyo masukuthi bangobani hayi abantu abasaba bengasazi ukhalisa izona zonke izinto lezi ufanele ukuthi bona mshana mamfundisa masi ngenze njani umbheke emehlweni umfana umbheke emehlweni umbheke amehlo khona uNkulunkulu nomlilo usumlayisela amehlo mfana umbheka amehlasela selinkophe akusendele ama-message WhatsApp anenhliziyo ayibomvu come on amehlo umtshela ineve uJesu uyaphilisa uJesu uyasindisa uJesu uyinkosi uJesu unamandla baba bazalwane bazoba nenkani evangelini abangeke betatazela abangeke besaba abazoba nenkani bathi Satan under what you've done devil is a liar Jesus is the Messiah usindisiwe baba ungathandile nokuhlangana nezinto zomondayo ayidabise kantashiwe yabona yabona besikele ngizala ngani nje baba uyasazi ukuthi ubani ukhosa kufika umana yabona igama Jesu oh yes ukhaliswe izinto ezincane kodwa unamandla amakhulu ubona igama kaJesu khona uNkulunkulu manje onsomandla kwalamazulu uzothiwa uqoshiwe emsebenzini uzwakala ufika ekuseni uhlelele ngokuthi Lord you are worthy to be praised Lord you are worthy to uhlabelela kanjani
ndivelezela abuyibona ukuthi ukhozi mase libona seligogile uyanena lephezulu seshintshe impahla zayo shintshe zakudala ayashintsha ukhozi ufike lapha ushaya ukuthi ukhiphe impilo zakudala ukhiphe impilo zalasting uyishaya Yeah.
kodwa khona into esotayo, kunento esotayo. That is why ukhona namadeveli worshipers esangaphambili athi praise the Lord, praise the Lord, asayingise inkulu kodwa siyahluleka ukuthi sumini sibasondeze eduzane. Fumaleni ngiphohle basalwane. Yalazi uKhosi. Manizokhamsela amajwe. Lukhanda qala isidleka. Uma ikhanda isidleka, alithandi nje. Isidleka explaination manizokhamsela isidleka, alithandi impapho base ikhanda masidleka. Kodwa ithatha imoto bese sisihlanganisa. Futhi isidleka asitholakali nje obani amafuthulela khona uthatha amaqama abathuleka. Endeone phezulu ongalufika kusokuyo lihlanganise imoto ezinkulu ezinameva nezihlabana. Lenzela ukuthi uma ikhamisela itshwele elisha iphuphu lokhosi lungabi comfortable lutshela ukuthi yona ndawo. Wesinye isikhathi uNkulunkulu ukwenza kuyijini kungabi comfortable, hayi ngoba engakufuni but ngokufuna ukuthi kwenye level. Wesinye isikhathi izinto ziyabheda, hayi ngoba ungathandazi kahle but ngoba uNkulunkulu ufuna ukusela kwenye level. Awunyuswa kumnandi uncomfortable. Uma senzaliwe itshwele lithi sabathela lithi ihlabeke lapho. Lithi ihlabeke lapho. Lithi ihlabeke lapho. Unakhandelwanga ukuba kule level okuyona ingakho ungabi comfortable. Asikhandelwa kuhlala emhlabeni namuhla ingakho kumnandi thina singabasekhaya izulwini lapho sibheke khona, lapho silindelwe khona, singabasekhaya. Kwesinye isikhathi ubona ngathi uNkulunkulu ukushiya kanti akakushiya khona kakhulu. Ufike libeke emhlane aniwe nalo uthi masekuphezulu masiyaqedela luwe mayibona ukuthi liyawa agijima umama yongena ngaphansi kwalo afika libanga futhi aniwe nalo. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu akakushiya usuke uyakhona ngoba ubheke ukuthi wena uyakho ngoba la uyakhona ubalukana uvule kulezipho odlula kusona manje. Aphinda libamba umama wayo alibele futhi aphinda libhedele base kuzofika phansi aphinda mfuna libamba alibele. Wenzela ukufundisa umndisa ngoba alikwazi umndisa uhlele awukwazi umndisa ungathandaza ucomfortable. Awukwazi umndisa ungawuthanda umthandazo. Awukwazi umndisa ungayithanda ifasting ucomfortable. Izinto kaNkulunkulu zidinga abantu abazofuzula, abazoba uncomfortable, beyivune nenkani ngoba the kingdom of the Lord is taken by violence, by force.
Ngibonge igama lenkosi. Usebenza ngamabonisha emiqondo isiphila ethi abantu nje bazofika ezombonisa isiphila kube kuyena akushumayina ngaba umgogo ukuthi bathi mina ngifana lo lokho kusukumeza ngaphambili ethi hayi baba no hayi lona akusiyena ngokumthanda sesonto ngoba ngiyami sister sapa momo when I'm telling you this is glory to God. Say never as I pray, as I conclude. Abantu abazofuna nokhosi indlela ababehave ngayo bakubona ayifani nabantu basezweni. Yakhathaza lento ukuthi abantu ngaphandle bekhale ngento nathi ngaphakathi isikhale ngayo. Kanti umehluko phakathi kwethu neso. Izinto esibona zenziwa ngaphandle nathi sifike sizenze. Kanti akufanele kube yiphi esilingisa bona. Kodwa yibo abayilingisa. Why? Ngoba kwesinye isikhathi sihamba sibonga Jesu. Kanti thina simuhlanga olukhethekile. The royal nation, the royal priesthood, the chosen nation, the royal priesthood. Sinabantu becebo kaNkulunkulu abangafani nabantu benshi. Ngoba ngaphakathi kithi kuphila uKristu Jesu. Yena ke uPaula akuseyi ophilayo, kodwa uKristu ophila ngaphakathi kwakhe. Lokho kufanele kusawenza. Kodwa sengenza lokho kuKristu. Athi kuphila Jesu. Asayiphileli thina kodwa siphilela wabafela bonke ukuze abaphila bengabe besayiphilela bona kodwa bephilela wabafela. Kodwa siyamangala masibona izinto ezenzeka ngaphandle zenzeka ngaphakathi. Kodwa izinto ongabasakhali ngasho kodwa namanje sakhala ngazo abantu bahlulekile ukuyibamba ngobani kuKristu. Senabafana abakhala ngengane bethembisa umshado bengayishadi. Kodwa nangaphakathi kuyenzeka nangaphandle kuyenzeka. Kwenze njani ebandleni likaKristu? Pastor Bebe nabethanda kangaka. Bayavutha ngaphakathi bayavutha nangaphandle. Bayavutha ngaphandle nangaphakathi bayavutha. Bayimixed. Abaqondi uthi bayini babheke phambili babheke emuva. Uyakhala ngaphandle nabo nangaphakathi basishaya men of God. Ushaya kanjani? Hayi. Ushaya kanjani? Hayi. Because was blessed man of God. Bless what? Moya makafika wathi ndinqakani imoto ndinqakani umshado hayi ngoba lapho isiqalisile
izipho, asikholelwa imisebenzi, kodwa sikholelwa ukuthi amagama ethu alotshiwe encwadini yokuphila. As long as amagama ethu alotshiwe kuphelele. Abantu ukuthi bese ngikholwa-ke sengizodraga imoto ephambi sengizothola ekanqakuswana mama wami. Akanye naza ngcono bahle bangalenye ibandla kuthiwa faka 100 rand esimweni kuzonqaka umshado wakho claim by faith. Kuphela 100 rand sizonikela ngoba ufake la emunweni yakhe. Wafanele ukuthi bebe nekhishwa kubo mama bephole ngoba njalo ngidafukore mthole umkhaya manje zingashayeli ukuthi uphila uyikhosi. Akalindi kumenyezela ifasting ibandleni. Akalindi kuthiwa kavuke ngehora lokuthi kodwa uzwela yena ngaphakathi uthi khona into engaphakathi kimi efuna ukuthandaza. Akalindi kusimenyezela ukuthi siyafasta-ke next week kodwa uyithandazela ngokwakhe. Ngoba uyazazi ubani. Glory to God. Glory to Jesus. Umuntu osazi ukuthi uba ngikhetha ukuthi uza ukuthi ukhosi. Akakhaliswa izinto ezikhalisa bonke abantu. Ukhetha izinto ezincane. Ukholo usikisiwe. UnoJesu omkhulu phakathi kwakho. Wafela esiphambanweni. Hayi. Akwazi. Futhi uthandaza njengabantu nje abajulile. Awuthandazi njengabantu abajulile. Usazi ukuthi iyaphela lento ukuthi uhleze tshela abantu abaqhubeka kanjani. Ngoba uyazazi lento ikhuluma ngayo ngaphakathi kwena ukuthi hayi ke bengagqoka abantu kodwa ngokufanele. Uthi usishayele kahle umuntu masuyibuka ukuthi aze ngishane intombi yakho namhlanje usuyibuka asiyakhuluma spirit. Ngoba lo esindawo yakhuluma ngathi mayisakhuluma yakhuluma. Akutshela ukuthi hayi ke sisi ushayile intombi yakwenu kodwa ushayile ngokombuso. Ahlalise phansi izinto ayishonze phansi. Ngisho namasection ngiyabona nomzamo khona nawahamba mawungena nasesitolo khona namanye ngangena ibona ngokuyazi iziphi ezifanele ngoba uyazazi ukuthi uba
bonke amanenkosi bonke amanenkosi but kufanele sisazi basela uyazi ukuthi kunendoda yafa esikhundleni sethu kunendoda yadela ukuphila kuyafa athi umdlalo lo khona umuntu wakhe esiphambonini efela wena wakhetha wadela amazulu wakhumula ingubo yobukhosi enkazimuni weza emhlabeni usofela wena kodwa uyadlala endleleni uyadlala ukhole ngathi izulu lakini akusilone lakini izulu akusile lakho umuntu beserious ngokholo uyeke into yenza ukudlala uwe kusasa khona uyavuka ngakusasa uyawo phela futhi uyavuka uwanjalo uvuka njalo uyavuka ngathi uyadlala asisona isitobo fela lesi this is a serious matter uzukhaya angisafuna ukudlala nalabana lesimanje sengiphathela ngisadlala nalaba sengiyoba this is not the stuff for us asihlala asiyakulala emakhaya sifesisele ukuzodlala asile ukuzodlala asihlala ngeke siyabazela ngeke siyinde ingane besiyaziza ngapha ngoba lezi asiyinkonzo kodwa uJesu wasibamba hayi ngoba asihlala kodwa khona into efini ngaphakathi kwasibamba asihlala asiyeza singakwazi phela amagama ngaphandle enkosi sikonzayo ibekile lethi kodwa umuntu onento esibambile asihlala Glory to Jesus. Akasiya ukudlala ngefi. Siphethe ma. Osheme siphethe namandla. Afike ngoba umfundisi usaba. No Hashem. The one who was, the one who is, the one who is yet to come, the sun coming in, the bright morning star, the rose of the sun, the lily of the valley, Jehovah Shammah, Jehovah Shalom, Jehovah Nisi, Jehovah El Olam, Jehovah El People, Jehovah El Emmanuel, it goes in that omnipresent, omniscient, potent. Wazi ukulala nokuvuka kwethu wazi inanenwele zethu wazi insuku zethu zokuphila emhlabeni wazi ukuthi sokhuluma akakhulume wazi ukuthi socabanga akacabanga indoda enamandla wayekhona vele wayevela yena akasalanga indoda yentombi nendoda akazange ukuthi wesifazane akana ukusala nokufa wayevele khona umhlaba ungekho nonkulunkulu esimkhonza Urababa usho ngaphakathi uthi urababa utasiya alaba ukathosi adala baba khotasiya urababa esona ngaphansi unayo yasibani uthi bathathe moyo uzakale ngqulu uthi urababa wasathala ubheka nomusa esiba sibeka usho ukuthi yasikayisi bathathe moyo uthi urababa wasu Skip live and look silent next stop. In a lot of okay. When we see silent on the pet. In a man and the pet. As a son stop in the soul the sack. When we are too late and say man. And I was the two in a man who said when you should never tell you, don't tell who's within a drop in the sun. That's begging up. Holy God, but let us put them at c'est pas des boutons, the report of mass destruction. C'est pas des nucléaires, people. It demande de bouler à l'umba invite et c'est pour la massa. And then I'm going to say, I'm a Tibuno, I say, what else is that? I'm a cat. And then I go and say, when missing Camel the March, Tony, the sleep, man, and I find they about to see Betty's Callis in the month.
siphethe uJesu wamakhosi, siphethe indoda yempi, siphethe uNkulunkulu ongahluleki, uNkulunkulu ofahle njengamanzi, uBalperazim, indoda engavaleleki. Wena wazi uphethe bani? Uzazi uphethe bani? Bona ngikukhalela ukuthi ulahlekelwe umsebenzi ungathandazi ngalo. Wena uzazi uphethe. Uzaka ukuthi bayakuthanda. Uthakatheni mani. Phethe uJesu ukuzibala intakalanga. Indoda yanike. Bakhohlela kanjalo uphethe the omnipotent. Letter G.O.D. Ifumene likaJesu impande kaDavida. Dala wena uJehova Sebawuthi. Ungikhona igama lakhe. Umafunga ngajika umathembisa face. Hey. Bazalwane. Khona into esihamba nayo. Uthi ungena etekisini ngene eqala ihambe nawe. Uthi ubekunyaka libeke eqala. Wona amabhodla kodwa abadimona something else. I want millions of angels around me. I'm happy. I know that I'm alive. You never the happiest. Oh, the sons. When the police want to buy the police, can you see back there? Look upset. Can you puff and pump with the desert? He doesn't like the Bible in the police. Let the police see a dead. Abamasabhetho bayakuhlela bethe yakubeli debita full ukuphumele yosufunje debita full bexosha emsebenzi bethu wenza debita full bethu uthola nomfundisi ungajoli umfundisi debita full accuse esinongazenzanga debita full esiyazi sesibuka mntene umshayifu banana sifuka izidazana ngoba uyayilanda sifuka. This is how we are going to talk. Some people are most of us. Women is there Paul. Just like we saw. Oh, someone go back. No, my food is a task. Oh, they need us to come once. Never to wait. Never to call a good man. Never to tell. We said the bonnet. The David never come this way. Open up and for me. What would take it? What the more good ever to have Nazis to have Nazis to have Nada. Should have food in Let's close our eyes as we're about to pray. So let me share to lift our hands into the night. Understand that it's impossible. If you move for celebrate the scissors of Sinoma and Jesus, scissors which is far and opposite. As found in the Bible, listen to tenders, into Baba. So if you know that's not how it's always in your life, it's having a bang as us back. Afuna senze lo mthandazo sisefuna ukuthi kube ukuthi baba kanti sithatha kancane kanti siphethe uNkulunkulu namandla siphethe inkosi yamakhosi naphakathi kwethu siphethe uNkulunkulu ongaphezulu koNkulunkulu ingake kube uNkulunkulu ongaphezulu kwabanye uNkulunkulu futhi siyomthandaza bega nezulwini pegani nezulwini pegani
siyamthandaza uNkulunkulu ngey'nhliziyo ey'vumayo. Siyamfuna ukulithandaza sithi Baba, sikhumbuze ukuthi singobani, sikhumbuze ukuthi sinamandla angakanani. Siyathandaza ebusuku egameni likaJesu elinamandla neliphilayo, egama likaJesu, egama likaJesu Nkosi yethu. Egameni siyathandaza esinikeza amandla amasha Jesu. Sikhumbuze once more ukuthi singobani egameni likaJesu elinamandla. Nkosi yethu engcwele enamandla angekho esibekhebayo ngaphandle kwakho, asinaye akulithiko ngaphandle kwakho. Nkosi yethu engcwele, namhlanje sebenza impilo yethu, dala omusha kithi, faka amandla amasha, faka umlilo omusha, faka uphondo olusha, faka umusha omusha egama likaJesu. Glory, dimensions egama likaJesu. Sibandise amandla avusa uJesu wabafile, sigcwalise umlilo omusha, amadimoni ayasibheka, singabhekeki, sigcwale umlilo egama likaJesu. Gcwalisa bawo impilo yethu, gcwalisa Jesu amandla akho egama likaJesu, egama likaJesu. Siyakholwa ukuthi impilo yethu will never be the same again. Siyakholwa ukuphila kwethu angeke kusafana, indlela esibheka ngayo angeke kusafana egama likaJesu. Kaduduka ebusuku in the name of Jesus. Lapho ubambisaba